Usuyongixolela baba. Kodwa ngathi sekuyasondela mina ukungihlula umamncane ukumbiza ngomama. Wena baba usuke ungekho la nathi mina umamncane mayikhulumela okuya ngasethunjini. Nakwena kuzoba nzima ukuqaphela izimpawu zokuthi akasifuni uma ugaya wawupheka wawudla ngesipuni. Wake wathi umshado wakhe yena ngelinye ilanga uyowuthokozela kahle thina masesisegodini. Mhla ngimfice gagamela usisi wami ekhishini bebanga ukotini. Baba sekuphele bona yena ubusoka ekugcineni mase usihlalisa nenyoka. Lona uyasigqamisa ukuthi akasizali mhla usisi wami edube ethatha amasaka akhe uze wazi ukuthi nami angisali. Okungcono sidube ngiyise sekwanhliziyo kunokuhlala eduze kwale nyoka enqena ngisho ukusivezela izinyo. Kuyomele usizilele baba makukuthi khona inzila efakela ukubulala umuntu ephila. Thina ukudla la ekhaya sesiyafihlelwa kudle nalezi esibelethweni ezavundla kwesakhe. Ngisho esikoleni asiphathi ngisho indibilishi. Ungixolele baba. Ukunami sengithusa ukuzwa leli lokuthi imali uyayithumela. Noma ngenkathi uyithumela iyaduka iyazi indlela eza kuthina. Heni mawugunyana umumatho omunye umthamo sengwase. Ungaze ufike esiswini ngoba mhla wafika esibilini yonilawula. Lempi siqala ukusihlula singabantwana bakho bhebhe lamula. Baba sikhusele uwafihla amatshwela akhe emehlweni alolu khozi. Impilo isifuna ukusifundisa ukundiza kusekudeke nasesibhakabhakeni. Kuthini indlala ilokhu igadlile baba sikhathele thina ukulala singadlile. Kuleli cala baba sicela kubuwena inkosi yenkantolo. Ngoba ezakhe iy'ngane sey'hlalela ukubuka thina njengey'gqinye ey'thule esitolo. Woyima baba ngikhulume hhayi ngoba sinqabile ukuthi umamncane asithume. Kwasibulala-ke nokungakhulumi kwephela ngoba ngabe siyalibuza ukuthi umamncane akalikhethi nemasini. Ngoba ngenkathi thina silime ensimini zona zisuke ejika nesitulo emakhishini. Zisibukisa okwezilima ezilime engadini mihla namalanga isindwa imphini yamakhuba. Hey baba uMangoba kawuhlaba ulawule manje agcine inhliziyo ingazi ijike ngimbize phansi kwedwaba zikanina. Kuyoba kuhle ikhuzane kusanesikhathi ngingaze kuthiwa nabakamhlongo bathelwa amachaphazelo olaka likasambeni.